because of you people who adored me and shared my videos to other people. I thank you. This is Baba Dote. Ezinye izinto kufuna sizibonge because asizenze nge-intellectual yethu but sizenza ngomusa. Kunomusa ngale ngemuva osivikelayo, kunomusa ngale ngemuva osivikelayo. Abantu abaningi bahlaselekile empilweni, but uNkulunkulu araise indoda emhlabathini, araise indoda emhlabathini ukuthi defend this soul. I've got a vision. God has raised King Bhaka, not knowing me, engakaze ahlale nami angibone, but he defended me. Wanqaba nami uBhaka. Bethi akushaya ubaba udokotela. Awukhulume nangu baba udokotela. Uthini wena ngale nyanga ngathi upopo. Wanqaba uBhaka. God has raised him to protect me.